Namhla mina sa ngithelile Alishiya Alishiya izwi Izwi lakithi ke Ngingeze abuyela buyela Phakame. Kunokubaleke nami. Kunokubele nami. Ayo! Ayonakele manje. Ngiyazi kunokubele nami. Ngiyazi kunokubele. Asiyengane kwestaff bafowethu. Kodwa kokuhle liyimpondo leli phala. Amen. Ubani ongena kuqala simbone usiphilingile first. Uma umngenhla kanje. Hawu, nonke nomngenhla. Ubani uthe nje ungenhla wonke lo. Akekho ogoduka siyalala iboze kuse. Amen. Biza amampondo angene manje. Ngoba kunesaba ke kuze omrim. Rim rim. Awuzani mampondo, uzani mampondo. Rim. Ayibonde enzansi, ibonde enzansi. Izwa iziphi. Yezwa. Hey. Abefundisi bangeza manje. Abavangeli bangeza manje. Amakhosi athanda ukuphinda athi mfoka baba ngibabone kahle. Amakhosi athanda ukuphinda ngaphinda. Khona lo mfundi wathi wayezwa, hayi wabantu wezwe. Izwa izigi. Amampondo entanzi entanzi entanzi. Entanzi amampondo. Hayi kusho sekungenhla na. Yazi izi. Umpondo usukhuluma. Izwa izigi. Siyabingelela kakhulu kubabukeli emakhaya namaNazaretha wonke oNyazi lezulu. Silapha eTafarkop. Lo khulumayo umshumali Magcaba inkunzi beyidlakaza esiyaphambili. Silapha ka eTafarkop kusowenza umsebenzi kaNkuluNkulu wokwakha umuzi, sishaya uthando. Sithi asibonge kakhulu ngokuthi sithe masimemeza ikhwela lafika yonke indawo. La khona ekukhona amaNazaretha oNyazi lezulu afika ngobuningi bawo, njengoba egcwele nje la, egcwele ngemuva kumina. Amanye asephuthumile ahlala kude komhlaba uyalingana komngenhla koNewcastle kuphi. Siyabonga ama-region ukufika kwawo, isabulalana nje, kodwa sithi asibonge kakhulu kakhulu kumaNazaretha ayingcwele nalawo angafinyelelanga kodwa aphathisile. Sithi nje uNkulunkulu uyasazi isibusiso sakho ukuthi usisa kanjani kumuntu, and akekho umuntu osebenzele omunye. Njengoba nisebenzile nje emaNazaretha kangaka, isibusiso nosibusiso soya kumuntu ngokusebenza kwakhe. Ngithi angibonge kakhulu. Ongekho la ukuphi? Amancane lawa. Ukuphi ongekho la? Angena amaqondo amancane. Ukuphi ongekho la? Oy, angisabasa. Ongekho la ukuphi? Ukuphi ongekho la? Ukuphi ongekho la? Amaqondo amancane lawa. Amaqondo amancane lawa. Ongekho la ukuphi? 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 Ungalumbi la. Imala. Excuse umthetho qhamuka bani? Hayi, umthetho. Hayi mungulu. Akadansi. Bathi akabusi imali ePimpos. Amandla! Imali! Abangenhla bathule mnakwethu. Ungenhla lo! Wonke lo! Ungenhla lo! Wonke lo! Silini? Umthetho. Sanibonani nonke maNazaretha akhona lapha izikumzwa sesabelweni odumo ukuthi kuseTafelkop kwelasembumbulu. Mina ke ngumshumayeli uNdwandwe wasesibonalisweni eMlazi. Silapha ke esabelweni singamaNazaretha onke aseningizimu noma ke sinabavakashi bethu abakhona sizoshaya uthando lokwakhiwa nokufaka ifurniture nawo wonke umsebenzi wasesabelweni wokulungiselela uMarch. Sithi asibongeke emabandleni onke akhona akwazile ukuphumelela emnikelweni esiwusebenzile osuzosebenza umsebenzi omuhle wonyazi lwezulu. Siyabonga ke kakhulu nabahambayo sebezophuma la bathathe uhambo lude njengoba sikhuluma nje khona abase kumngenhla Newcastle Danhauser njalo njalo Mnambithi nabanye abaqhamuka koZulu nabo bekhona bese kuba yithina ke eningizimu sonke iningizimu yonke siya sithi ke asibonge kakhulu kubefundisi emakhosini bashumayela abakhokheli nalo lonke ibandla siyabonga.